Bafunda Susi. Thank you. Nina ke nobabili ningenza umsebenzi wozani. Wozani ngaphambili nihlalele. Ngicathi zonke lezi ezinye ingane ziyilimi wozani nahlala phansi. Aleli inkamu ungazi ukuthi ngifakele la. Ngicela ngawo. Wena ngizogcina. Wena kusenemvimbo kanyoka ekufuna ngikunike yona. Yini ndaba? Umsebenzi. Ngicathi zonke lezi ezinye ingane ziyilima nje bengawenzile umsebenzi wami. Boss. Ushayibela. Hlala phansi. Hawa, kushana umvimbo kanyoka. Unyoko wabalekana engayenzeli homework ufuza yena ngifuna ukuthi ufane naye. Yes, khali igazi. Liyasho neBhayibheli lithi izono zonini zolo labantwana. Ngifuna ukuthi boss, ukunika kama wakho ke. Ufike umtshela ukuthi ngikwenze. Hayibo. Unedlozi kumba wa. Unedlozi boss. Hayibo. Boss. Wenza ngani? Shayela khona lo, wathi ngiphethe wona lo ukuthi uyangithikazisa. Ha, Uphuma silo se. hawu. Phuma sile. Uma singabhalanga naye. Boza phuma sile. So. Kodwa ngenxa yesikhathi abantu bami somshakusasa uphuma sile. Ubani ngiyamsaba. Uma uthi umsabi ke sengicela uyomshaya manje. Ah.